Egama elihle lomfowethu Jesu Kristu, amen. Ningixoleleke izilwama likho kahle. Njengoba abazali bezwile bengingaphilile izolo. Asithemba ukuthi ke namhlanje ngizoba ngcono. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngesikhathi asiphe sona. Kimina sengibhlungu ngoba isikhathi sokugcina sethu kule week bekukuhle sinani bazalwane, lenkonzo besilangazele kakhulu ukuthi bekhona impumelelo. Siyabonga kakhulu kuba khona kwenu. Ngabonga phela nje ukuba khona kwenu nemnikelo bafethu elinikelile. Ngiyazi kunabanye abazalwane abathe banikela extra ukwenzela ukuthi yonke lenkonzo ezoba khona ibe impumelelo. Siyabonga kakhulu bazalwane ngalokho. Inkosi imbusise. Sethemba ukuthi ke izifundo zonke lezi zikwazi ukusiza ekukholeni kwenu. Esokugcina ke naso besithinta ke indaba yokukhumbula. Njengoba sibuka nje kakhulu incwadi kaDuteronomy, sibheke la sikhumbuzane ngazo zonke izinto amaKristu afanele azazi ayiqonde futhi. Leli hora ke sizokhuluma ngendaba uJesu ayithinta mhla ilingwa uSathane. Ngizocela ke abazalwane ngesineke siqale sifunde la kuMathewu chapter 4. Sifunde khona from verse 1 up until 4 la uJesu elingwa uSathane. And then umnumzalwane ke angiphenqele kuDuteronomy 8 angiqale lapho ku verse 2 siye ku verse 3 bese lo mzalwane suka ke aye ku verse 16 agcina ku 20. So sizoqala ku Matthew 4 verse 1 to 4, then bese siya ku Deuteronomy 8 verse 2 to 3, bese siya ke ku verse 16 to 20. Ona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe uSathane. Isezilile ukudla izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40. Yeah. Wagcine walala. Wafika umlimi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lawa matshe abe yizinkwa. Kepha waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayaphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Siyabonga mzalwane. Usiphethele ke Deuteronomy 8 verse 2 siya la ku verse 3. And you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and test you, to know what was in your heart, whether you could keep his commandments or not. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that the man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Verse 16 to verse 20. Who fed you in the wilderness with manna, which your fathers did not know, that he might humble you and that he might test you, to do you good in the end. Then you say in your heart, my power and my might and the might of my hand have gained me this wealth. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Then it shall be, if you by any means forget your Lord your God, and follow other gods and serve them and worship them, I testify against you that this day you shall surely perish.
as the nations which the Lord destroyed before you, so you shall perish because you could not be obedient to the voice of your Lord your God. Amen. Bamzalwane siyabonga kakhulu ukufunda kwezwi. Bazali la siqale khona kuMathewu iBhayibheli liveza la ngoJesu esemhlabeni lokho kwenzeka la bekuyintando kaNkulunkulu ukuze kufezeke kubonakala amandla kaKristu ukuthi ungumnqobi. Enye izinto okufanele kuKristu evela inqobe yisono, ukulingwa. So lithi izwi la khona uJesu waholela ngumoya, uNkulunkulu owamholela ukuba aye ukuyolima. Lithi izwi waya lapho izinsuku ezingaki ezu40 days and 40 nights elingwa. Kuthiwa ke emva kalokho njengomuntu ephila nesisiphilo semhlabeni wenze njani? Walamba. Kuleso simo ke umlingi wafika, the tempter wafika wazomlinga. Uzonakisisa la uJesu kuzo zonke impendulo zakhe uma ephendula uSathane emlinga. Uhlala njalo encwadini kaDuteronomy, uhlala njalo ezwini likaNkulunkulu ukuphendula isimo abhekane naso. Yebo emzimbeni wakhe akuhambi kahle, ulambile. Imagine for 40 days awudlanga, awunakudla esiswini. So ke natural umuntu noma esikhathini esiningi umuntu uma ebuthakathaka yila kulula khona ukuthi angene kuphi esonweni enze okubi. Kodwa la uNkulunkulu befuna ukubonisa amandla akhe ngoJesu ukuthi nanoma esebunzimeni obungakanani angeke anqotshwe uSathane. Inhloso bekuyileyo la. uJesu ebeyolingwa elingelwa ukuba abonise amandla kaNkulunkulu. Uthi lana kuJesu uma elingwa kuthiwa kuye elingwa uSathane uyamazi ukuthi uJesu ngubani, unamandla kangakanani, uyazi ukuthi umdali wezulu nomhlaba, uyakwazi lokho. Usethi kuye ke nawo amandla, ngamandla onawo aphendule abe yini, abe yisinkwa. uJesu uveza into eyakhulunywa uMose about 4440 years ago. Ebhalile uMose sebezongena ezweni lesithembiso, uthinta leyo ndaba uJesu, uthatha isimo sakhe usibuyisela le ngesikhathi abantwana bakaIsrayeli besesikhathini la bengamlayelanga uNkulunkulu wabagcina ehlani iminyaka ewu40 ebalolonga, ebaqondisa, abanye baqeda endleleni. Inhloso yini? Ukubafundisa, ukubathobisa, ukubaqondisa ukuthi umuntu angeke aphila ngesinkwa kuphela kodwa ngawo wonke amazwi kaNkulunkulu aphuma emlonyeni wakhe uNkulunkulu. Amen. Yilokhu kuJesu akubukayo naye uma ephendula uSathane. Uthi ke umuntu angeke aphile, uthi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayokuphila ngaso kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uJesu uthi into ebalekile la kulesi simo sami sokulamba akusisiso sami, okubaleka kakhulu la yini? Ukuthobela uNkulunkulu. Wena mawuthi kimi angishintshe itshe ngilenze ukudla, ungiphambanisa nentando kaNkulunkulu, uyangonisa. Okubaleka kakhulu yini? uNkulunkulu kunesisu sami. Yilokhu uMose ayikhuluma kuIsrayeli. Amen. Isho ukuthini le ndaba bafowethu? Ukuthi umuntu akusumuntu nje enyameni kuphela. Khumbula umuntu uma edalwa, umuntu wenziwe ngezinto ezimbili emenza umuntu ahluke kunazo zonke izinto ezidaliwe emhlabeni nelona edaliwe la emhlabeni. Umuntu kuphela ofuze uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uma ezomdala umuntu lapha kuGenesis 1 verse 26 kuya ku27, uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke
nezilwanyana zonke ezinwabulezelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wadala owesilisa nowesifazane. Sukela endulo, sukela ekuqaleni, uNkulunkulu mayidala konke, kwathi ngosuku lwesithupha uNkulunkulu esesebenzile. Uzonaka kuzo zonke lezi insuku, sukela lokuqala uNkulunkulu mayiqeda ukudala uthi kuhle, uthi kuhle. Siyafika isikhathi la uNkulunkulu ngenhloso siyabona ukuthi why umuntu ezile emhlabeni, uzele ukuzofuza uNkulunkulu. Lolu fuzo alufani nezilwane. Bengakhulunywa la ngephysical appearance, bengakhulumi la ngomzimba. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngalokho, ubekhuluma ngokufana naye, ngokumfuza, ngokuhamba enyatheni zakhe umuntu, njengoba uNkulunkulu ehamba. Ake sibuke umuntu uma edala. Genesis 2 verse 7, uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Kanjalo umuntu waba ngumphefumulo ophilayo, a living soul. So umuntu wakhiwe izinto ezimbili, kuthathwe umhlabathi kwabumba lo mzimba wethu esinawo. Wase uNkulunkulu ephefumula umoya wakhe kuye umuntu ke wasebe eba yini, a living being, a living soul. Uhlukile nesilwane, isilwane asidalanga kanje. uNkulunkulu wathatha umoya wakhe wamnikeza ubani, umuntu. So umuntu ukabili, umuntu unomoya, the soul, umuntu nani, unomzimba. uJesu uma efika emhlabeni kahle hle ubezele into ebaluleke kakhulu, okuyini, okumoya, kunani, kunomzimba. Umzimba uma sibuka laphana kumshumayeli incwadi bithintiwe, ibonisile ukuthi umzimba ubuyela kuphi, emhlabathini. Le ndaba yokuthi umzimba ubuyela uthathathwe khona ingenxa yani, yesono esangena, Genesis 3. Uma umuntu ewela isonweni kwangena ukufa lokhu kabili, ukufa kokuhlukana phakathi komuntu nobani, noNkulunkulu. Ukufa kwesibili kwangena futhi yilokhu kokuba lo mzimba ohlanganiswe nomoya uhlukane, ikukufa ke lokho. From there on ke umuntu esemhlabeni kwase kubeki ukufa kuphi, enyameni, ukuthi umzimba lo uzobuyela kuphi, emhlabathini. So from that moment umuntu mayingena esonweni, umzimba became a temporary body, a temporary tent, into engekho permanent, into engeke ilaste. Kodwa kukhona into epermanent, kukhona into engekho temporary kumuntu, yilo moya anawo. Amen. Yila inkinga yakheka khona, yila ukuxabana phakathi kaNkulunkulu kwakheka khona. Uma umoya womuntu, uma inhliziyo yomuntu, uma ingqondo yomuntu, ngoba konke lokhu refers to one thing, the soul. Uma kumosheke lapho, kumosheke into eziningi, kumosheke inguna phakade. Umoya womuntu awupheli. Yingakho uNkulunkulu akha indawo ezimbili. Akha isihoko, wakha ini nezulu. So umoya wami mangifa, umzimba wami njengoba ngishilo temporary, uzobuyela la, kodwa umoya wami uya ezindaweni ezimbili, kudependa ngokuhamba kwami. Uya uyobhujiswa esihogeni inguna phakade, because my soul is eternal. Why? Because ubuya kubani, kuNkulunkulu. And so yingakho sithi kubalekile ukumlalela uJesu, kubalekile ukumlalela uNkulunkulu, kubalekile ukuthi umuntu abuyisane noNkulunkulu, ngoba kunento umuntu anayo ngaphakathi engeke yacisheka. Namhlanje siyafundiswa abantu befundisa izifundiso zamanga njenge-evolution esigcwele yaze yafika nasezikoleni, ukuthi umuntu nje is a product of an accident.
kule accident that big bang emva kuthe kube nale that big bang kwase kuvela umhlaba in the process of billions of years umuntu kwaqala kwaba ne small microorganism yakhula le organism yaba yini yaba inhlanzi mayisuka lenhlanzi yaba yini yaba i crocodile mayisuka uba i crocodile yasuka yaphuma emanzini yangena yaba imfene mayisuka emfeneni yaseba umuntu ukhohliswa abantu ngoba lithi izwi ngesikhathi uNkulunkulu edala wadala konke okusemhlabeni according to their species ngesilungu kwakhe umuntu akaqalanga eyimfene akaqalanga eyinhlanzi waqale umuntu amen so umuntu ke uyi product yokudala kukaNkulunkulu so umuntu ke has the spirit of God and lo moya umuntu anawo umenza afane noNkulunkulu ngesikhathi umuntu emdala uNkulunkulu wamenza ngomfanekiso wakhe in his likeness in his image unjani uNkulunkulu number 1 uNkulunkulu has free will inkululeko ukusikhethela kuzo zonke into ezidaliweyo ungaya noma ikuphi umuntu kuphela one ability yokuthi akhethe noma into wrong noma into izomlimaza ayikhetha yenza umuntu inja ikati nani sisebenza ngani ngama senses uma ngiza kunesmell lapha sokudla ngiyakhona ngidonswa yini ismell umuntu noma enalama senses ezwa ukuthi kunani kunenyama lapha angeke avelayo ayela uyasho udayile yanyama mhlambe eyabanye abantu angimenyiwe nokumenya angizukuya khona umuntu akacontrolwa ama senses unomoya ngaphakathi omenza ukuthi abe neability yokuchuza noNkulunkulu njalo une-ability yokukhetha free will Deuteronomy 30 verse 19 I'm sure umzali uthintile izolo uma ethi uNkulunkulu khethani mthinta izinto la ezenza umuntu afane noNkulunkulu masikhuluma ukuthi umuntu ufuze uNkulunkulu sikhuluma ngani ngizama ukuchaza lento eshiyo uJesu mayethi umuntu angeke aphila ngesinkwa kuphela kodwa ngawo wonke amazwi wayisho ukuthini wayichaza ukuthini 30 verse 19 mzana ngifundile fast ngoba ngo11 fanele ngihlale phansi I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, yes, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both you and your descendants may live. Umuntu wakhiwe nekhono lokukhetha. uMose uma eseqeda intshumayelo yakhe esithathu le ntshumayelo yokugcina ngoba there were 3 parts zentshumayelo yakhe la kuDeuteronomy. Egcineni usethi ke kuIsrayeli uNkulunkulu beke indlela ezimbili khetha ke Israel noma ukhetha ukuphila noma ukhetha ukufa it's up to you have a choice umuntu has that ability umuntu has what we call a conscience a mind or a heart this all refers to what a soul inhliziyo so umuntu unenhliziyo noNkulunkulu unenhliziyo angizungena amavesi ngenxa yesikhathi umuntu has got an ability to reason unekhono lani lokucabanga Ncwadi kaIsaiah 1 verse 18 iveza uNkulunkulu nomuntu benekhono elifanayo uthi uNkulunkulu wozani sithethe ini indaba come let us reason together so uNkulunkulu uzoxoxa nathi sizoxoxa noNkulunkulu uthi ke noma izono zenu zibomvu kangakanani noma zibomvu njengani njengobende uthi uNkulunkulu mina ngiyozihlanza zibe mhlophe njengani njengeqhwa so ke sibonani ke la ukuthi umuntu unekhono lokucabanga to reason umuntu unekhono lokwakha to design and build
Genesis 11 verse 4 ngeke samfunda siyakhumbula abantu bokuqala uma umhlaba usuchithiwe ngamanzi uNkulunkulu esakhe umhlaba ngomndeni kaNoah namadodana akhe amathathu kuthe mase bekhula bakhetha ukuhlala ndawonye bengalayilanga izwi mhla uNkulunkulu ekhuluma naye uNoah lapha ku chapter 8 ukuthi ke manje ke ugcwaliseni umhlaba yandani emhlabeni bakhetha ukwakha umbhoshongo lelo khona umuntu analo kuphela isilwana sinani bheka lendlu esinayo sinento eziningi ezikhande umuntu bheka le stand bheka konke esikubonayo inqondo yomuntu ekucabangile yasikwenza kuba njani kuba ireality uNkulunkulu wenze kanjalo before kuba khona izinto kuqala emqondeni kabani kaNkulunkulu nomuntu before kuzokwenzaka into kuqala kuphi in the mind bese umuntu eyenza iba njani in existence ikhona umuntu anayo njoba ngishilo umuntu unomoya ongena phakathi cela sifunde lencwadi Thesalonika besibili 1 verse 9 so singacabanga ukuthi mangifa ngisesogweni kune break no akuna break you will have a conscious you will have a mind when ungale kwethuna now kuleyo ndawo uzobuhlushwa so you will have knowledge you will have an understanding you will have a comprehension ukuthi ngiyalimala ngiyalinyazwa so you will exist to alive phindisela uNkulunkulu la ngicela ngifundela mzala Thesalonika besibili 1 verse 9 so the soul of man is eternal as with God abazawunikwa isijeziso esingubhujiswa okuphakade basuke phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe yeah so bazojeziswa nguNkulunkulu kuphi esogweni kukhona ke izinto umuntu angafani noNkulunkulu ngazo noma angafani noNkulunkulu kuzo ngoba ngezikaNkulunkulu kuphela ezakhe kuphela umuntu akanikezwanga lezo zinto ngoba uNkulunkulu kuphela onazo lezi zinto futhi akekho omunye nazo ingakho ebuza uNkulunkulu ngoIsaya ukuthi lesi sithixo lesi nikhanda ngezandla zenu nisithathe nisibeke la nisikhulekele ngabe sinamandla anenginawo ngabe siyakwazi ukwenza lokho engikwenzile ngoba inkinga yasesikhulu lesithixo asikhulumi but in peace ngikhuluma nazo ngikhuleka kuzo asithi lutho sithulile uNkulunkulu kuphela onobuNkulunkulu divinity Amahubo 86 verse 8 to 10 ngeke sifunde ngenxa isikhathi uNkulunkulu owazi konke he's omniscient so uNkulunkulu kuphela owazi konke all knowledge uNkulunkulu kuphela uNkulunkulu akafundi knowledge exists kuye akadingi esikoleni akadingi ubakhuliswe any knowledge that you nenye singayazi uNkulunkulu uyayazi only God has that ability uNkulunkulu unamandla onke omnipotent uNkulunkulu uphela onamandla onke all power you can think of physical power strength ungakhuluma ngani authority igunya ubukhosi ukubusa only him onamandla ukudlula bonke sikhuluma ngokwenqondo sikhuluma ngani strength uNkulunkulu kuphela umuntu akanalo lawo mandla uNkulunkulu kuphela okhona yonke indawo is omnipresent yonke indawo uNkulunkulu ayikho indawo efihlekile uthintile umzalwane la omunye ethinta indaba leyo ukuthi mhlambe ngesisikhathi masenze izinto sithi uNkulunkulu akasiboni noma abantu abasiboni kodwa uNkulunkulu uyasibona ayikho indawo efihlekile even enhliziyo okucatshanga yimi engqondweni uNkulunkulu uyakwazi instantly so ke umuntu consists of a natural body and a spiritual body
So ke uma umuntu efa umzimba ngoba umzimba utemporary usala emhlabeni, umoya ke yilo uJesu awuzele emhlabeni, yilokhu uJesu akuzele ukuzokusindisa. Ngoba indaba yokufa enyameni yabantu bonke, wonke umuntu uzofa, wonke umuntu uzobhekana nani nokufa except labo ke uma inkosi ifika besaphila. Kodwa thina esisaphila inkosi ingakabuyi sizofa sibuyele kuphi emhlabathini umzimba wethu, kodwa umoya wethu uye kuNkulunkulu ngosuku lokwahlulela kubhekwe ukuhamba komuntu ekuphi esesemhlabeni. So for men to live, ukuze umuntu aphile, uNkulunkulu understood ukuthi fanele enze njani umuntu ehle. Ingakho sibuka isenzo sokuqala sikaNkulunkulu esemdalile uAdam, wamthatha wamusa ensimini yase-Eden ukuba enze njani, ayinakekele, adle. Wamnika umyalo wokuqala, noma istatement sokuqala sithi ungadla konke, yidla konke kodwa except loya muntu osemaphakathini. Kwakudingekile ukuthi umzimba womuntu wenze njani, unikeze ukudla ukuze ukhule. Not only that ke, only the body, even now umoya udinga ini ukudla kwakho, ngoba umuntu ukuze aphile fanele kakhulu except uNkulunkulu. uNkulunkulu is there, ukhona, akana siqalo akana siphelo, ukhona. So akadingi ukukhula, akadingi ukuguga, akabanjiwe isikhathi. Umzali uthi into le ndaba uma ethi kuNkulunkulu usuku olodwa lifana nani neminyaka eyinkulungwane ifana nani. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu akabanjiwe isikhathi. He is outside of time, akagugi, akanasiqalo, akanasiphetho, akadingi ukukhula. Olumuntu ufanele kakhule ngoba unesiqalo umuntu. Uma umntwana ezalo kuyadingeka ukuba enze njani, akhule, simnikeza ini, ukudla ukuze akhule. Na kunenye indima yomuntu okufanele ikhuliswe, yini, yilo moya. Iyodwa kuphela into ezokhulisa umuntu ukuze umuntu akhule, umuntu wangaphakathi, yini leyo, yizwi. Yilokhu uJesu akhuluma la, yilokhu uMose abekhuluma ngale, ukuthi ukuze wena Israel uqhubeke uphile kahle ezweni, awudingi kuphela inisinkwa, awudingi kuphela loluju, awudingi kuphela lezi zinto entshalwe la, udinga nezwi likaNkulunkulu. Yingani selidinga izwi okokuqala, izwi likaNkulunkulu lingukudla komphefumulo. Ngicela umzana angithintele uPetro oqala uchapter 2 verse 2. Ngijaya isikhathi la sengiselelwe u15 minutes. Izwi likaNkulunkulu liyini? Lingukudla komphefumulo. Izwi likaNkulunkulu liyini? Lingukudla komphefumulo. Yingakho umuntu uma engakhulisiwe ngezwi likaNkulunkulu, engaholwa izwi likaNkulunkulu, akapheleli, akafinyeleli kwindima la uNkulunkulu ethi uphelele. Nakisisa naseTestament Elisha uma kukhulunywa ngezwi kuthiwa linamandla ukuniphelisisa kukho konke. So awudingi ukudla kuphela, kudingeka nezwi ukuze umuntu aphelele, ngoba umuntu wakheke ngento ezimbili. Ukuze umuntu aphelele ke kudingeka nezwi. Yilokho bekusho uMose. Ningacabangi njengoba nizonotha la nikhona, ningacabangi noba nizoba into eninazo, uNkulunkulu oniprovidile lezi zinto, because he knows niyazidinga emzimbeni. Kodwa ningakhohlwa ukuthi umuntu akaphili kuphela, akapheleli kuNkulunkulu kuphela ngokudla, udinga ukuba alalele izwi likaNkulunkulu.
oyithola sifundele Petro 2 oqala chapter 2 verse 2. As newborn babies desire the milk of the word, that they may grow thereby. Njengezingane ezincane langazelani ini izwi elungini eliubisi. So izwi liubisi lwani lomphefumulo. Yilona elikhulisa umuntu aphelele. Mbheke umuntu uma engazani noNkulunkulu uyafana nesilwane. Ngoba uholwa yini imizwa yakhe. Uvuke ekseni makuthi hayi ngidinga utshwala noma ku 9 o'clock ngoba ngimazi uNkulunkulu noma ku 5 o'clock ngizophuza. So wenza ini umathanda ngokwemizwa yani yakhe ufana nenja. Ufana zonke isilwane. Ingakho sibone ezweni lethu sekukubi kangaka abantu sebebabi kanje. Yini inkinga? Kukhishwe kube izwi likaNkulunkulu. Yingakho sebezilwane. Yingakho sebebuka omunye umuntu njengempango, umuntu abangambamba inkunzi. Umuntu abangambulala. Umuntu abangamhlukumeza. Ngoba umuntu alikho izwi likaNkulunkulu elifanele limkhulise ukuze aphelele. Aphelise kuyo yonke imisebenzi emihle. Izwi likaNkulunkulu liyaphila. Khona umzalwane wayengumtswana umzalwane uSkiti mase kufelele ivesi bengithanela igama lakhe athi izwi likaNkulunkulu lathila liyaphila is alive. Hebrews 4 verse 12. Izwi likaNkulunkulu liyaphila. So njengoba liphila liyakwazi umuntu limenze njani aphile aphelele. Yingakho sazi lamavesi njengencwadi yabaseFesu 2 verse 1 elithi uliphilisile nani enanifile ngani ngeziphambeko zenu. So uma siphile esonweni alikho izwi likaNkulunkulu kithi, akekho uNkulunkulu kithi sifile. Mhla izwi likaNkulunkulu liphila kithi silidla siphila ngalo sesinathi njani siyaphila. Hebrews 4 verse 12. Ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlala kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomkhathi. Lahlulela imicabango nezizitho zenhliziyo. Yeah. Futhi akukho nto edaliwe engabonakali phambi kwakhe. Kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye. Siyabonga mzalwane. So izwi likaNkulunkulu lifaniswa nenkemba esika nhlangothi zombili. Nakisisa lenkemba ishaya into ezinjani ezimbili. Ishaya inyama iye emkantsheni ingami lapho izifike nasezindlweni zani zomuntu which is the soul. So izwi likaNkulunkulu alisizi kuphela ukuba ngikwazi ukuyiphatha kahle emzimbeni. Lisiza nokuthi nomoya wami uphile, nengqondo yami njani iphile. Izwi likaNkulunkulu liphefumule ubani? uNkulunkulu. 2 Timothy 3 verse 16. Kuthiwa wonke amazwi kaNkulunkulu aphefumule ubani? uNkulunkulu. Alungela ke sifunde ngoba lande uverse 17. 2 Timothy 3 verse 16 to 17. So ngoba kunoNkulunkulu phakathi osebenza kulelizwi ukuze kukhuliswe, ukuze kulungiswe umoya wami, ngiyakwazi ukukhula, ngiyakwazi ukuphila, ngiyakwazi ukwenza izinto ezifanele ngoba umoya wami ulungisiswa ubani? uNkulunkulu ngezwi lakhe. 2 Timothy 3 verse 16 to 17. Liphefumulele uNkulunkulu. Ngafunda mzalwane. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele apheleselwe yonke imisebenzi. So izwi likaNkulunkulu linamandla ukumphelisa umuntu. Linamandla ukuthi kuzo zonke izinto ezinhle
nemisebenzi ayenzayo aphelele. Mayinasa izwi kaNkulunkulu, umuntu akaphilile, umuntu akakhulile, umuntu akadlile okomoya. Izwi kaNkulunkulu linamandla okusikhulisa, to edify us. 2 Peter 1:3 ifundiwe izolo angeke sithinte. Izwi kaNkulunkulu likwazi ukusenza sihlakaniphe. Uthintile umzayene Dumsani izolo Nkosi ukuthi likwazi ukusenza sihlakaniphe. 2 Timotheo 3:15 ekhuluma ngoTimotheo ukuthi wafundiswa abazali bakhe ukuba alazi izwi kaNkulunkulu elikwazi ukwenza njani ukumhlakaniphisa, make one wise. So ngakho konke lokhu ngobuhle bezwi kaNkulunkulu yingakho kufanele ukuthi thina sikhulisa abantwana bethu not only ngani ngokuprovide ukudla. Akungabi ngamadenana kuphela, akungabi ngamasweet kuphela, akungabi ngama KFC kuphela, akungabi nako konke ukudla esazi ukuthi kumnandi kuyathandeka enganeni zethu. Nezwi kufanele baphile ngalo ngoba umuntu angeke aphila kuphela ngani ngesinku, kodwa ngawo wonke amazwi abuya kubani kuNkulunkulu. Ukuze lezi ingane ezikhule kahle azizukhula kahle uma uzinikeza ukudla kuphela. Yenza ikhaya lakho kube indawo la izwi kaNkulunkulu liphila khona. Ubethe uMose noma nilele nithathe amagama kaNkulunkulu, nithathe imibhalo kaNkulunkulu ninabeke la endlini, nize niyibhala eminyango yenu ukuze abantwana benu babenibuza nithi uJehova othe senze lokhu, uthe lokhu nalokhu nalokhu. Kuthiwa noma ulele, noma uhamba, noma uyapi, noma usendleleni, khuluma izwi kabani likaNkulunkulu. Uyithintile umzane uNkosi le ndawo. Abantwana bakhuliswa kuphela abazalwane ngani? Ngokudla. Yebo kuhle ukuba esikolweni, kuhle ukuba banjani benza ama sports labo benzayo, akuthi kubi. Kodwa abazali not too much, not to the expense of intando kaNkulunkulu. Uma kufanele kwenza into zikaNkulunkulu kuya sacrifice zona. Kujatshule ukuthi abantwana baye ku sport. In itself of course sinful. Ukuthi abantwana sibafake kuma activities la abawenzayo. Kodwa uNkulunkulu emeleza kuqala. Mabazi ukuthi uNkulunkulu uyobusa leli khaya. Izwi lakho lithi masibakhulise ngalo. So njengoba sinomqondo obuhle bezwi siyokwazi ukuthi nemndeni yethu nemishado yethu asizuyiphatha njengalokhu sibuka abantu benza ezweni okuzobusa umshado wethu, okuzobusa ikhaya lethu yizwi kaNkulunkulu. Kuthi umama la ekhaya mayikhuluma, baba la ekhaya mayikhuluma, indaba iqedwe yini? Yizwi. Uthe inkosi yethu senze kanje. Amen. Uma ikhaya lenza kanjalo noma likhula physically because siyadla, kodwa lizokhula futhi nangani nangokomoya. Kuvele ithele ezinhle. Ngoba ngesikhathi uNkulunkulu udala umshado, wayibuka into enhle manje. Wathi ngokuqala phana kuGenesis chapter 2 eseqedile uNkulunkulu kumakha umuntu ngosuku lwesithupha, esemnikeza imisebenzi. Esiyazi umsebenzi oqala, naka ingathi sebenza. Umsebenzi wesi2, awathe zonke lezi lwana amagama. Wambuka umuntu esebenza manje, enza lento kodwa wathi something is missing here. Ingakho ku verse 18 chapter 2 uthi akukuhle ukuba umuntu abe njani? Abe yedwa. Ngizomakhela ini umlingano onjani? Onjengaye. So uma lo mshado uphatheke ubuswa yileli izwi muhle. Uyathandeka, uyatuseka. Likhiphe izwi emshadweni wakho mama. Likhiphe izwi emshadweni wakho baba. Bheka uphidlika. Ngoba umuntu angeke aphila kuphela ngani ngesinkwa, kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kabani. Namhlanje sinalenkinga yele education.
ngixolele mzalwane ngiselo 5 minutes ngomoya wesonto church ngicela nje ungibe 5 minutes ngoba ngisisikhathi mawumala kuvele kuvuka ezinye izinto undebela athe la bebuya khona bethi umoya kanti hayi enye into angihlezi lapho ngifuna ukuthinta le ndaba yokuthi la emshadweni uma kungabusi uNkulunkulu nezwi lakhe kumila izinto ezimbi ezolimaza ini lomshado ngoba iformula lomshado ubani uNkulunkulu nezwi lakhe lo mshado awuzukuphileka kahle akuzukuhambeka kahle uma uNkulunkulu nezwi lakhe simkhiphile izwi limagebhu lenje kwezomshado yini inkinga abantu bashiya uNkulunkulu oqalelo lendaba yomshado umshado awuveli kithi awusi invention yethu umshado ubuya kuNkulunkulu uyena uNkulunkulu wathi hey akukuhle umuntu even today bazalwane akukuhle singadunyazwa izinto ezenzeka emhlabeni ngiye ngithi mangikhuluma le ndaba bayazi abazali besinenkonzo besinayo nabasha lana ngoMathi sikhuluma ngendaba leyo mathandana nendaba yokushada ungena emshadweni ukuthi ezinye zezinto ezilimaza umshado ukuthi abantu izwi kaNkulunkulu balibekele bese behambisa ini lemizwa yabo yona mawugijimisa imizwa yakho awufani uyafana nenje uyafana nekati uyafana nebhubesi bubesi responda to their senses thina kufanelanga siholwe imizwa yethu njalo no yizo belisihole kuma kephu nje la emhlabeni ingenxa ukuthi izwi kaNkulunkulu libekele eceleni bese uzwa abantu belikhuluma kabi uhlelo kaNkulunkulu ngifuna umuntu omusha uyazi leyo nto namhlanje ungawubuka umshado kuyinto embi muhle yonke into yakho uNkulunkulu yinhle uNkulunkulu ukhulumela encwadi Jakobe 1:17 zonke ibusiso ezinhle zivela kubani kubaba ezulwini ongenakho ini ukuphenduka umshado isibusiso into eyenza umshado ube mubi yithi nezinqumo zethu ezimbi we must never ense umshado mubi muhle ubulawo obani yimi sabelo ngezinqumo zikabani zikasabelo eziphambene nezwi lakhe so phatha ke umuzi wakho ngezwi ngoba akusikho konke uthi uJesu umuntu angeke aphila ngesinkwa kuphela kodwa ngawo wonke amazwi abuya kubani uNkulunkulu nebandla likaKristu njengoba bazalwane silwela ukuthi ebandleni kaKristu kungaphili imbono yethu kungaphili ukuthanda kwethu sifuna izwi likaNkulunkulu libe yicenter yakho konke esikwenzayo ama decision esiwenzayo bazalwane mawahlale kuphi ezwini nakisisa uma ibandla sekuphume izwi likaNkulunkulu noma la twistwa noma la nezelo noma la nciphiswa kuphende kwakuba yileyo nto yihlelo into engakhiwanga ubani uNkulunkulu ibandla liba ibandla likaNkulunkulu uma abantu behleli kuphi ezwini so asizu ngiyangikhuluma kubazalwane ngithi indlela esenza ngazi inkonzo asikuyindawo ezima bayibayi eziphezulu ngangusho eminyakeni edlule ngizazokuphinda futhi ngiyababonga abazana baseNatal abenza lesi scheme yokuthi sihlale for 3 days sikhonza uNkulunkulu asihleli endaweni eziphezulu ngoba asibhekile ini inyama sonke bazane kufanele sizele ini la izwi into esoyilanda la uma bazane sebesenyameni uma uNkulunkulu engasabaholi uzobeza bethi hey hayi thina ngeke sikwazi ukulala emadeskini ezikoleni hayi thina ngeke sikwazi sifuna ukuhlala la okune aircon khona
Sifuna ukuthi masihlala lapha sidle o-custard and jelly. Kanti sizeleni? Sizelele inyama na noma sizele uNkulunkulu? Sizele izwi. Futhi la ebandleni likaKristu asamukele wonke umuntu. Awunakisise phakathi kwethu khona abanothi, phakathi kwethu khona abangathathi intweni. Akucabange ke mase silishintshe ibandla lakaNkulunkulu siyohlala endaweni ezimabayibayi lephezulu. Ubani ozoafford? Ningacabangi bazani njengoba sihleli la kungathi thina siyibandla likaKristu asilutho. Senzele ukuthi wonke umuntu abe accommodative, abe accommodated. Sisele la abantu esahlukana nabo abangalali ilizwi kaNkulunkulu. Ngakusho lokho, I think it was 18 years ago, 15 years ago. Salenza iphutha siyiGauteng kuyi-lectureship. Sazoyithatha bazali sayise endaweni yesono. Sibheke ububayibayi. Sibheke ukuba senziweni sinconywa abantu. Ukuthi hey sihost endaweni enjani ephezulu. Sabafaka abazali sabathi shiqi ekhasini. Ngezwe amanye ama-report angikubonanga kodwa ngezwe amanye ama-report kwakuthiwa esangweni uma ungakhokhile hey loze ngayi phinde kuphi ukholo lapho kanti sizeleni la bazali mawubuka uPaul ubuka uJesu babuka bonke laba bantu babengana lezi ndaba nendaba nani into eziphathwayo. Amen. Uzathi uJesu ndona na umuntu ayinandawo la engafihla khona ini ikhala. Foxes have holes but the Son of Man has no place to lay his head. Why ngaforced uJesu wayengafuni ukuthi kwakhiwe ithabathaba. Bheka uPaul mabeshumayela mabenza umsebenzi. Kwangabhekile to the physical things. Kwakubheke ini to the physical things, to the spiritual things. Hayi ukuthi bazane ngeke sikhona sibandla likaKristu. Ukwenza lezi zinto kodwa into ezokwenzeka solahlekelwa ilento eyiwungqo ne ebalekile yini esenza ukuba sibe nalezi inkonzo yizwi sizele ukuzodla izwi. Yebo sizozama ukuthi umuntu eKristu akwazi ukulala, sokwazi ukuthi umuntu akwazi eKristu akwazi ukugeza, akwazi ukuthola ukudla kwethu nje, ukuze akwazi uma sikhuluma simla akwazi ukusilayela kahle umuntu. Asizelanga ukuba sendaweni emabayibayi. Sizele uNkulunkulu. So ibandla likaNkulunkulu kufanele liholwe yini? Yizwi likaNkulunkulu. God must be the center. Yes, likabani likaNkulunkulu. Leli verse ngifuna silifunde. Ngoba likhuluma ngathi abashumayeli. 2 Timothy 4 verse 1 to 5. Shumayela izwi. So ebandleni likaNkulunkulu i-center yakho konke yizwi. Shumayela izwi noma kuyisikhathi noma ngasisi isikhathi. Noma bayavuma noma bavumi noma bayathanda noma bathandi. Shumayela wena ini izwi. Zelelona laba zalwane. Sifuna umuntu olambele ini izwi. Uzothi mayifike ebandleni likaKristu asuthe. Ngoba siyalifunda izwi. Ingakho usibona lesipheqa nje amavesi. Asifana lezi ikhohlisi zangaphandle ezithatha nje ivesi zilithathe zilisele zifuna ukwenza into yabo zisebenzisa ini iBhayibheli. Ingakho uma ushumayela umangala abantu abathi bazi uJesu bathi abalazi izwi. Yini inkinga? Akufundwa. Lezi inkonzo senzela ukuthi abantu benjani bafunde. So thina ke sizoshumayela izwi noma kuyisikhathi noma ngasisi isikhathi. 2 Timothy 4 verse 1 to 5. Ngiyaqinisa phambi kaNkulunkulu noKristu Jesu oyawethulela abaphilayo nabafileyo
nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe ukuthi shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso solo ukuze uyale ngakho konke ubekezela nokufundisa ngokuba kuye kuba khona isikhathi abangayivuma ngaso isifundiso esiphilayo kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubathokozisa izindebe zabo bafulethelisa izindebe zabo eqinisweni baphambukele ezinganekwaneni. Bazalwane, uPaula uletha nesiprofetho la esizovela ebandleni ukuthi kuzoba khona isikhathi la abazana abazofulathela ini iqiniso. Kuzokwenzeka lokho okwenzeka ngale kuMose. Sikhumbula lapha sifunda kuNumeri. Kuthe uma sezibuya lama spies enikeza ireport okwesithathu ukuba okokuqala bakuba bakwenza uIsrael bekhonona bathi sizozibekela izinduna zethu zisibuyisele kuphi eGibhithe. Nasebandleni kuzoba kanjalo ngenxa yokubatshaza kwendlebe zabazalwane bayokuzibuthela bayokuzifunela abafundisi babo abazobatshela lani ini lenkohliso yabo abayithandayo. Kodwa wena shumayela izwi noma kuyisikhathi noma ngasiso ini isikhathi. Khuluma iqiniso njalo. Shumayela uJesu njalo. Beka intando kaNkuluNkulu makuphile izwi endlini kaNkuluNkulu. Uma kuphila izwi endlini kaNkuluNkulu kuzokwenzeka lana sizokhula emoyeni. Ngoba asiphili kuphela ngani ngesinkwa, siphila nangani nangezwi ebandleni kaKristu. Nawo sebenzayo la usebenza khona lithi izwi phathwa buswa yizwi likaNkuluNkulu. Noma usebenza uma ungaphansi kothile la emsebenzini lithi izwi likaNkuluNkulu bathobele, lithi izwi likaNkuluNkulu balalele abakuphethe your masters. Noma ukuphi usebandleni, usekhaya, usemsebenzini, izwi likaNkuluNkulu liya ubusa. Ngoba nalapha emsebenzini akusiso isinkwa kuphela osithola kuphi emsebenzini esokuphilisa. Inga amazwi kaNkuluNkulu aphulumeni kaNkuluNkulu. So uma uthembeka kubaphathi bakho, uma uthembeka emsebenzini noNkuluNkulu uzokubusisa. Bazali, ngenxa yesikhathi isifundo sami sesiphelile, bengifuna ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu abazalwane ukuphumelela kwabo nokuba khona la ukuze sikwazi ukuzovuselela imphefumulo yethu. Siyadinga ukuhlala ezwini njengalokhu uMose asho ngokugcina athi uma nihlala ezwini kaNkuluNkulu emazwini kaNkuluNkulu niyokwenza ukuphila kwenu kube kuhle kulelizwi eniyongena kulo. Kodwa uma nimshiya uJehova nangempela noJehova wenjani uyokushiya futhi uyokunivisela izitha. Kumi kanjalo nakithi bazalwane. Imessage isami kanjalo. Asihlaleni kubani uNkulunkulu ezwini lakhe. Noma kuyabanda noma kuyashisa. Asihlali ngoba uJesu uyosindisa abantu abamlalelayo. Akazi ukusindisa abantu ababiza igama lakhe kuphela, kodwa abamlalelayo nabathobela izwi lakhe kuze kube kuphi sekugcineni. Inkosi inibusise. Amen.